kodwa manje la ukwelisa okunjani Right, lokho? right. So now, leyo nto leyo uma uzoyihlanganisa lamaqanda u-360 nobani bani ukuhlanganise nalamanzi wathole onke. Believe you me, uzofika even lo gogo lo, yeso. Afika azozitsha athi mina ngusibanibani. Into zakhe ngayiphathiswa uNkulunkulu nabantu abadala. Nazi into zakho. Wena izinto zami ngifuna uzenze kanje. Ungasabe ngizobe kuyo yonke into ngizobe nginawe because enye into eshaya abantu aba-understand ukuthi bona bawumsamo ophelele, excluding the family members, your father, your mother, your children and stuff. Uwedwa as an individual umsamo because on your left hand side kunabantu basekhaya komalume, on your right hand side kunabantu bokuboka baba besilisa nabesifazane. Owakho umphefumulo uphathi nendawo nkakwele emphefumulo le. So now, And yes. okunye engifisa ukuthi uphinde ubachazele noma ubuyele kukhona ilento yokuthi ke njengoba ethi umuntu kwathiwa isithunywa sami uqale ngaye nje esiqale ngaye umuntu obekhuluma eqaleni ungakafiki ethi ena kufuneka kuthiwa kufuneka ngiyokhuphula isithunywa emanzini ngihambe namakhandlela kanjani okunye okubopha nokuvala isithunywa yiko kona lokho ukuthi ekuzaleni kwakho indlela izinto zakho ezenziwa ngayo when you did not get the stamp of approval, when you did not get the seal of usiko. Uyabona? So uma ngabe uNomthebo ekunikeza this seal is very important. Ukuthi isithunywa sakho ngeke vele sibe nelungelo lokukhuluma nawe because wena awukakabi identifiable as to your bloodlines. So uma uNomthebo ethi lana uyakwazi ukuhlanganisa lezi inhlobo zamanzi ebese uthatha lezi zinto zometshisi. This is a very powerful ritual. Ngiyenza mina kakhulukazi umuntu uma eshawa zibhobo. So uthathe lezi zinto zometshisi njengoba esho uNomthebo ethi bese ukhuluma ukuthi okwaqalekisa, yabona, ngoba manje uvula ukhiye lapho uvulela isithunywa sakho la esabanjwa sabhajwa savalelwa sakhiyelwa khona wena uvula ukhiye ngalamanzi nometshisi. So bese ukhuluma le nkulumo ukuthi uyayiqaqa manje uyayiqeda ngeke isithunywa sakho singagobhozi lapho. Yes, kufanele kube kanjalo ngoba ubona abantu namhlanje nje ake ngilinganise kunomuntu ngokomthetho uthi kwangafanele athwase ngisho ukuthwasa wambatha nobani onjani, Yes, walala nobani onani because ukumbatha noma ukulala nomuntu kanti unedlozi wena ubungenalo into yokuthwasa. Believe you me, i-DNA system yakho nabo bonke abantu abangimbethe kungenzeka lo muntu ombatha nawe ukuthi upowerful ngokomsamo wise ne agcine manje sembatha labantu bakho ubhodla ubhongo wenze yonke into. Yes, because angithi yingakho futhi mkhulu uma umuntu ithwasa lisathwasa nje siyanakisa silikhokhele into yokuthi nakho ukudla ngoba wena usuke usunamandla ongase kube inzuzo kumina. Kanjalo-ke nomuntu osuke senizwana senithandana naye kufanele ukuthi acknowledge noma acknowledge lo nesiphiwo ngoba abantu bakho vele basuke sebezosebenza yes, bebe usizo phezu komndeni wakhe nomsamo wakhe ngoba umuntu onedlozi nabantu abadala vele umsamo wakhe uwo osuzobe usugeza izibi zala ekhaya zalo muntu osuke usulala naye manje. Lamasiko lawa amasiko angesona amasiko nje egameni lokuthi singabantu abamnyama namasiko asuke nesense nescience phakathi yokuthi how does umoya operate in this situation? Have you done the locks and seals appropriately so that ma umoya ufika uzosebenza ilungelo lonke livele likhona? ake ngilinganisa ake Ukuthi also sorry baba ukuthi this I'm going to upload this live. You must
re-listen, and there's going to be a replay of this entire live, and you must replay and replay this live, because imfundiso kaNomthebe lana and real hands-on rituals akhuluma ngazo, these are keys anikeza zona actually. So tomorrow or later tonight izobe le live izobe uploaded ku YouTube at Sangoma Nene, and you'll be able to replay from the beginning uyilalele ngesikhathi sakho till the end. But it's very, very critical information. Siyabonga Nomthebe. Yes, so bese ngiza la uyabona njoba sifisila emhlabeni kunabantu that came through imphefumulo yabo efika ngama stars athize. Afika kunemphefumulo efika ngenkanyisi, kunemphefumulo efika ngokuthi idonswe phansi emanzini. Yabona ubona nizalwa nodadweni nabafweni nje anizwani nje, it is because you're not coming from the cluster of same stars. Esakho ngenze kuba mhlawumbe usiri A star sakho uphume kusona ne. That thing you can mostly it is learned through the Dagon, but in Dagon people from Mali, those people amaDagon ne labo bantu labo bangamanguni kahle kahle. Yabona, those are the nguni people aba understand the astrology. So now ingakho ukuhlala kwakhe esibelethweni sikama wakho uma uswenze lama ritual ihambi iziveze the source of who you are spiritual, because the dimension that you need to operate from kufane ibe in sync nendlela owafika ngayo emhlabeni, so that i-purpose yokuza wakho emhlabeni uzoyi understand according to the type of a star. Angithi kuthi umuntu uyi-dust ofike ngayo la emhlabeni, because yona lephathiswe izinto zokuphila kwakho. Ingakho kuthiwa abantu Alright, sengikumutile mkhulu ngoba bengifuna ukumute laba abangenayo. Umuntu mengena bafowethu, just mute yourself. Sungavula ke Nomthebe, ngicela uqhubeke. right, because lana inhloso la sifuna ukuyaphi bafethu. Uyabona kumuntu kunama rituals that needs to cleanse umuntu, umsamo womuntu kanje. Kunomsamo la niguqa khona endlini yangasenhla la kuthethwa khona idlozi, right? And then bese kuba yisesibayeni uthethwe idlozi futhi nakhona. Owesibili njalo indawo abantu abadala abayithandayo ephysical ebonwa abantu. Inkinga kunomsamo lo owena ke manje as an individual. Ne ingakho the most important part within yourself ekufanele uyiclean within, not without, not ngaphandle but ngaphakathi. Indawo ebalekile where your ancestors reside, even abasemandulo, isesibelethweni sakho. Ingakho kuhamba kambe kuthiwa abantu kubhodliswa abantu abadala kuhlanjululwa igazi nani. Inhloso ake ngilinganise, ngizontshela nje induku ibe yinye, angifuni zibe ningi, because leyo nduku le ihambisana nento ezinonomkhubulwane phakathi. Ugobho umile lapho, ugobho umile exhaphozini. Ugobho uklina isibeletho. Akekho umuntu ongabathola abantwana sokuthiwa belihleli idlozi ligolo zilingafuni ukunika abantwana, but the moment umphuzisa umuntu ugobho bathi water pumpkin ngesilungu, angeke angabathola abantwana ngoba ithonga livelana ejabulela ukuthi hayibo unomkhubulwane, uthi hayibo awusengila, hayi ngeke uthi siyilungise lento. So umsamo oyile ndawo esijwayele ukungayiphathi kahle yangezansi, the sexual part esingajwayele ukuyiphatha kahle, yiyo le ndawo lena la kufike kuhlale khona ithonga lomuntu lizinze. Even according to the energies, the first chakra ilenda okuyi-baseline yomuntu, because yona ebahlupha kakhulu le elokhuzana egobhoza umndawo nomndiki. Yona ebahluphayo ikakhulukazi. Futhi ke ebese ngiphinde ngigcwalise lapho Nomthebe ukuthi your own isibeletho sakho, but also izinto ezenzeka esibelethweni sikama wakho lesikhathi wena usukhula kusona, that 9 months. Leso sikhathi leso is a history ekufanele ukwazi ukuyazi uyilungise, ngoba iyona ndawo yokuqala la
idlozi lakho, your soul absorbs ukuthi what is actually permitted and what is not permitted. Are you welcome in this body or are you not welcome in this body? Ila uxabana khona abazali bethi akusiyona yami lengane, angazi wayithathaphi. Axabana nomunye athi mina ngizukugana wena, mina lengane ngizoyenzani, mina lengane mina ngifuna ukuyikhipha mina. Lilalele njalo leli dlozi elingene kulesi sibeletho. Yes. Yonke ke leyo history leyo liphuma nayo exactly as a PDF document idlozi. Yes. So kufuneka uqale lapho ukuhlambulula ukuthi whatever happened, whatever was said, whatever ziqalekiso, whatever zingxabano, whatever zinqumo ezazithathwa ngalo mphefumulo ofikile wangena kulesi sibeletho okuvalile, ngiyawuhlambulula. Uhlambulule that world, the world of 9 months nesimo sakho sokuphila. Ingakho ke gogo ukubheka ukuthi umuntu mayikhulelwe kuye kube khona lento le njengoba sikhuluma ngenhlambuluko kuthiwa akadla isihlambezo. Yabona, kufanele adle isihlambezo. Lelo gama balithatha kancane igama lesihlambezo bathi nje imbiza nje, but it goes beyond literal thinking indaba ukuthi ngoba kufanele kuhlambuluke lamagama okhuluma ngake ngilinganise ngesikhathi kubunjwa umntwana, let's say kulungisa indaba yengqondo noma mhlambe sekubunjwa izandla, ngesikhathi kuba nenkulumo enamandla ezophazamisa ababumbi bomntwana ekuthweni sikanini, bavitane bafuna bayiyeke indaba yokubukulungisa. Ubone enye ingane nesandla ngathi sigoqekile kanjalo, inkulumo yavela embi kanti sekudilwa nokuthi kukhanda isandla. Enye ingane izalwe inekhanda ngathi i-retard, yabona nto le. It is because nakhuluma kakhulu kweza kweqe nabangumsindo kanti sekudilwa nani nobuchopho bomntwana, baye ku-concentrate ekulungiseni ubuchopho bomntwana, bafuna ukulalela le nkulumo le, yabona. Ubona abanye kwesikhathi baba nama-miscarriages nje is because lithi lekhehla ngizozalwa kanjani mina noma lesalwa zizozalwa kanjani, abantu bakhuluma kanje, lithi hayi ngcono ngibhedane ngiphelele la. Ngesikhathi phelele la kwenzakalani? Kuchitheka isisu. Ngesikhathi kuchitheka isisu, nawe intombazane isifana ngoba la kuphume khona umphefumulo, yila khona kanjalo kahle kahle baningi abantu abanama-miscarriages mabegeza bageza ngenhla, but into abanga-understand ukuthi indlela abenza ngayo isikhathi esiningi abanayo-good technical know-how. Kufanele kukhishwe umntwana esiswini umphefumulo uyokwenzela ithuna, because iy'ngane azoyizala emva kwale ngane echithekile, lezo ngane zozalwa zinesithunzi salo muntu lo owaduba kwakufanele afike emhlabeni. So it goes back to lento yamaqanda ukuthi i-ritual yamaqanda iyafunakala because it goes maybe iziyofika ekuqaleni kwidlozi lakho, kwi-lineage yedlozi lakho. Ingakho ngithi mina kufanele kudliwe ihlambezo, yenze lento yamanzi, yenze lento yamaqanda lento le, ukuze uzokwazi ukuthi impilo yakho ibe aligned. Ilapho nje indaba kuphela. Ngiyafisa futhi nokuthi uyiveze leyo ukuthi ingane esuke iphunyuke ngaleyo ndlela, uma ngabe ingazange izalwe ngwe-ritual yokuthi izalwe kunina, uyabona, iphume, yileyo nto eyenza ukuthi you can even experience a gender change to future children. Uthola ukuthi ingane izalwa iyintombazane, but before lengane yentombazane bekunemntwana owawumfana owaphunyukayo. Lo mfana bese engamela le ntombazane ezalwa yona iyintombazane. And then kodwa le ntombazane yona mayiphila emhlabeni iphila as a kuthiwa yini iba yitomboy. Mana, not tomboy, no. Uma ngabe bethi bethini uma ifuna ukuthi I read as a woman, but I'm physically a man. Uyangizwa? Yes. Uthini konje ngesingisi bathini? Bathi oh my God.
why is this terminology? It's umuntu, like a transgendered person. Yes. Uye athi, what does he say? What does he say? Bathi, I'm, in other words, I'm a female, but I khona ithema abalisebenzisayo ukuthi Nazi I'm a bese female. bayisho Oh, lana. I identify as. That's the thing. That's the one. So uma Yeah. ethi, I am a female, but I identify as a man. Leyo identify, angisho ukuthi I'm a scientist and I know what gender-based construction and creation is all about, but I'm just explaining lento le ukuthi ingane ephunyukayo as a miscarriage Ine-influence. and stays in the realm of the womb. Uma lengane ke esizoba i-conception entsha isiba conceived in the womb, leyo ngane izonamathelwa, ngesizulu sho njalo, izonamathelwa yilo mfana ongazange akhishwe kahle kahle akhululwe esiswini sikanina, so that uma engamele lo osezalwa intombazane uzozalwa kanye nespiriti salomfana. Yes. And will be addressing themselves as if ba umfana kodwa in the physical body bayintombazane. And so they will say, I'm a female, but I identify as a male. That identify part could well be the miscarried child that did not leave the physical plane. Lesikhathi umphefumulo uhlukana nelokhuzana nenyama kanina. Similarly, futhi uma ngabe kade lowo muntu bengamawele bezelwe, the two of them, kanti kuzokwenzeka lo nkulumo leyo nxushunxushu leyo bese lo munye-ke ikhehla leli bese lidecide ukuthi no, alisayindawo, alisezukuzalwa lona, and then it becomes like a miscarriage ngoba uyahlehla lo mkhulu osuke efikile, azalwe lo wesifazane kanti akukhululwanga lo yamkhulu, uzophuma esephuma naleli wele kahle kahle, but iwele is only there in a spiritual form and intombazane is there in the physical form. So this thing of I identify as another gender, but I'm actually another gender, can be formed or caused by lama miscarriages enzekayo kodwa angazalwa, angakhishwa kumnikazi wesibeletho. Yes. Okay, ngiqhubeke lana ngize lana ngoba sesasangena kule ndaba le. Yabona mase kwenzeke kanjalo kumuntu. I understand abantu abaningi iyabahlula le nto kanti into ekwazi ingakho ngithi ezinye izinto sifuna ukuthi kube ne technical know-how. Once kwakhona that identity ene twist phakathi. Now uyabona ukuthi ngithi into ehlambulula imimoya ngokomthetho ngokwesintu imbuzi ebomvu ngithi or iqhude enjani elibomvu. Lamaqanda la ngifuna ukuthi abantu babone ngendlela eziningi ukuthi indlela asebenza ngayo ayive inamandla, right? Asize la ake sithi uzokwenza ngeinkukhu. Now intombazane, but njengoba kuyintombazane izizwa ngathi iwumfana yona, isancane ngoba wona mzali wena umzali wayo lengane lena, uya nayo emfuleni uya nayo empophomeni, sokwenza indaba yenhlambuluko ke manje. Mawufika emfuleni uthi bogogo, I mean makhehla, ngithi intombazane imbethwa amakhehla, makhehla. Nangu sibani bani ukhulume kule nkukhu iqhude elibomvu leli, ukhulume liqhude. Cha, cela ukuthi lehlele ngezansi, intombazane le enahlala kuyona ihlelani ngezansi. Lo muntu lokusafana hambe okwakha imizi ayovusa imizi, sizocela ukuthi nehlele ngezansi makhehla, sizonenzela yonke into efunakalayo eqondene nani. Musani ukuqhakela enganeni intombazane lengane le. Kufanele abantu abadala bafuna ukubikela empophomeni, ifika lapho nife neyinquma nikhipha inyongo, nikhipha lokho okusengileni, nifaka la emanzini, yabona? Ungafaka even namaqanda la, ufaka namaqanda ubese kuyageza ukuze amakhehla azokwazi, ngoba ufaka amaqanda enzela ukuthi azokwazi ukwehla kalula ehlele ngezansi. Ngakusasa uphindele empophomeni usuphatha isikhukhukazi sempangele,
Angithi manje ufuna uqeda into ukuthi ubutaba nabulapheki. Mokubambe eli bayalapheka ke ukuthi kuya ngokuthi abantu thina sama self initiate yabo. Right. Now usufika nesikhukhukazi manje sempangele. Nomthebe Yeah. ngisacela a short break yabona kuneyidingo ukufanele kade ngihleli lana ngicela uqhubeke mfowethu ukhululeke. Yeah. Right. Okay. Now uzothi masuqedile lapho usuphakamisa ilokhuzana izalukwazi ngakusasa. Namhlanje kukwamakhehla. Angizwa? Thokoza mkhulu. Ngicela ukuqhubeka ngiqede kuqala njani? Cha ukubingelela nje kuphela. Oh okay siyabonga. Right. Right, Now ke ususuka lapho kuthathwa ilokhuzana isikhukhukazi now ngakusasa manje. Sempopho manifika khona ithi zalukwazi sesicela ukuthi ke niphakame ke manje ngoba yini ekufanele niqhawele kulengane lengane kusasa fanele enze njani igane futhi fanele ngane ibe nani nomuzwa wabani womuntu wesifazane njengokufika kwaye emhlabeni iyini ingane yentombazane seniyanquma nikhipha inyongo nikhipha ingila negeza na kunomuthi efanele ufake lapho kuthiwa iphakama ukuze kuphakame ini abantu ngoba kule yeqhude nifaka umadiliko khona ukuthi kuthiwa umadiliko niyawehlisa amakhehla nithi awasho awehlele ngezansi kule elokhuzana kufanele kuphakame nifake ini iphakama ukuze kuphakame izalukwazi bese zayimbatha lengane ngisho abantu besilisa bangathi babeyibuka kube nesithunzisane somuntwana wesilisa kodwa bayibone ebe umuntu wesifazane othandekayo bangathi mabekubuka wena abantu besilisa babona indoda yabo usungakhuluma bengithi mhlawumbe ubani ukwanele nombani okade uyabingelela so izinto ezinjalo ngobafethu asosiqaphela ukuthi izingane masizele ibehavior yazo ibanjani ingakho lento yenhlambuluko bafethu it goes a long way uma wakhe ekhulele kuthiwa akazihlambeze esokuhlambuluka ngoba sibuye sisuse nalamagama la osuke ebekwe phe komuntu ngesikhathi ekhulelwe at the same time sibe simhlambulula naye ezinye izinto ezi-physical because umuntu has to connect mentally, spiritually, physically, even emotionally. Kufanele umuntu zonke into zakhe zibe njani zibe ku-equilibrium state zilingane. Yebo. Ngiyezwakala mkhulu. Enginombuzo wakho. Yebo. Enginombuzo wakho ukuthi mkhulu le nkukhu le uminqunywa ishoniswaphi yona? Oh inkukhu lena ke asize la mkhulu. Okokuqala nje mhlawumbe futhi uthole lamanzi lawa kade ngiwasho ayinhlobonhlobo ufanele uqale uyichele ngayo iyacela because ayikho into yesintu noma into zemimoya okufanele uyithenge namhlanje unqume namhlanje uyenze namhlanje yabo. Okokuqala nje le nkukhu le kufanele uqale uyiphusise amanzi ekhaya. Kufanele uyiphi umgqakazo ekhaya mhlambe at least 3 days in fact to 7 days before you do the ritual ne right ukuze umphefumulo wayo uamukele ukuthi uzokwenza isimo senhlambuluko noma isimo sokulungisa izinto eziqondene nosibani ingakho noma usuyinquma lenkukhu le uqala ushunqisa impepho uqala ukhulume uqala kodwa usuke uyaqala wayihlambulula usuke uyifita wayiphusisa amanzi wayenzisa yonke into mase ukwenzile lokho uyayithatha lenkukhu le ngoba iphuthe lenzekayo nesiwafica emfuleni ungabona umnuko wemfethu ufica lapha umbumgodi lapho mkhulu umbumgodi mfethu uyithathe uyayigqiba igazi even la lenkukhu le fanele ukukline leyo ndawo la ngithi uyifica iclean mayifica ingcolile ilungile kufanele babone ngawo abantu ukuthi indawo iyahlambulula ngoba kunengelosi ezofika ifike la kade unqume khona lenkukhu lena angazi noma kube kuyingelosi kaNomoyi noma ingelosi kaNomkhubulwa yena ifike ibheke leyo ndawo kade usebenzela kuyena ukuthi usebenze wayishiya injani ngoba uma ngabe uzoyilahla leyo nkukhu le emanzini uyabuza ke uNomkhubulwane lohlala emanzini uthi mina nezingane zami mangabe ngiyincelisa noma zidla uthi azidle lamanya lawo ubese ifika ishiya isiqalekiso usabathe wenzela izinto zabantu azenzeki it is because awuzange wena umlekelile kade ulekelela umuntu lado umsiza waba sesimeni senhlambuluko so leyo nkukhu leyo iyagqitshwa ayilahlwa noma kanjani ayikho into ebuhlungu njengokuthi uyohlambulula abantu uyokwenza iritual emfuleni uyafica khona nje elinye inuku elifike lashiya into ongayazi lapha elemfuleni iklineni imfulo ngoba ukufina ukuthona
kuba nesibusiso. Ngiyakutshela ikhona isithunywa esiye sifike esizobheka ukuthi hawu usibanibani ubezofaka umuntu emanzini, usibanibani ubezokwenza ukuthi awuthi sibo ushiye kunjani, mayefika lapho ufika angcolile ufike ushiye isiqalekiso, kungalungi lutho. So iyagqitshwa mkhulu. Hayi khona mkhulu, hayi usungigezile umoya. Hayi abantu basisebenzisa kabuhlungu lapha emanzini nasey'ntabeni. Yabona ukuthi uyafika nje ikakhulukazi nje la eShowe thina iy'mpophoma esinazo la seyingcolile. Uma nje mina ngidinga impophoma sengiyeke ngiphume eShowe ngijubalale ngenxa yokuthi zingcolile abayihloniphi. Yabona nje ngiyaqala ukuzwa umuntu okule ndima le esikuyona ekhuluma ulimo lwakhaya nangokuthi indawo esisebenzela kuyona esiphilisela kuyona abantu ihlonishwa kangakanani. Ya uyazi ukuthi-ke leyo nkinga kodwa kahle kahle kumele ukhulume nekhansela lakho nenduna yangakini. Ukwazi ukukhuluma nenduna yangakini, udaba lukwazi ukufinyelela enkosini ephethe indawo yangakini. Ubeke udaba ukuthi belaphi bendabuko siyabacela kanje. Uthathele inyathelo kahle, hhayi kabi. Ukhulume nenduna kuqala, uyabona, noma ukhulume nephoyisa lendawo uma likhona, ngoba ngise-Melmoth mina eShowe vele kufanele ukuthi khona iy'nduna Ukuphi ne-Melmoth salukazi? Ukhulume nenduna ephethe leso sigodi leso saloyo mfula loyo, ubeke nje ukuthi ngumelaphi, sisebenza kabuhlungu ngenxa yokuthi kanje. Bahlawuliswe abantu abaficwa besebenza beshiya iy'naliti lana namabhodlela nezinto ey'limazayo. Hayi khona uqinisile salukazi. Salukazi ukuphi ne-Melmoth? Ngasendundulu. Oh hayi yizo zonke iy'ndawo esihamba sifike kuzo lezo yokuhlangana salukazi. Hlangana kwagconco nje uyakwazi, ngiyacabanga uma usunyukele phezulu wadlula iy'makethe wafika phezulu eklinikhi endundulu usuyobe usuthatha indlela yakwa-right ku-R66 usungena kwagconco. So sikhomba kakhulu kulelozo lelo nomkhulu uShezi. Umsebenzi wayo leyo ukuthi induna yazise abantu, kubhalwe iy'ncwadi batshelwe abalaphi bendabuko lapho ukuthi lo umfula indawo ehlanzekile. Noma beze befake ngisho imigqomo uma ngabe kufanele befake imigqomo ukuthi abantu bashiye izinto zabo ngendlela. Hayi izwi lelo salukazi ngiyolisebenzisa, ngiyabonga kakhulu salukazi. Kodwa-ke bafethu, if I may interject, into ebona imosha kangaka namhlanje, abantu bajaha ukuyosebenza abantu bengayenzeli inhlambuluko. Abanye imfula nje yilezi y'thwale zafika. Manje abanayo inhlonipho. Angeke umuntu othwele abe nenhlonipho yemvelo, ngeke bafethu, asingakhohlisani. Akayiqondi phela lento akazayihluphekele phela. Akalwazi usizo lwayo. Right. Now-ke imvelo inedlozi layo kwayona. Imvelo ifuna ukuhlonishwa ngoba usebenza ngey'poko ney'lwane. Ngicela ukungenisa nangu-OK bani. Yebo. Angazi ubani Thimbo. Ubani ukwazi ukuthi kwanele bese kuba usizimele. Laba abangakakhulumi nje akakhuluma omunye wabo. Usizimele usakhona no Glove. yehlani bafowethu bangabe senidelile seni-right. Hayi angathi mhlambe sebelele kukhona into o-requesta bese yalala. Ya ba-request abantu bese belala. Manje mina angikwazi ukuthi ngizogcina sengiphula wonke umuntu kanti ngoba angikwazi ukwethula unga-1 angikwazi ukuthi khona ngibadise imali. Kodwa gogo, all in all, abantu they should go to the ritual yamaqanda. It has worked for me kakhulu. Nangengena. Ngena khuluma mfowethu, khuluma ungafashazi, uyafashaza kakhulu ubangeka umsindo. Ya usele usizimele no Luck Love.
Luck love uyaphuma uyangena akaze akhulume. Okay. Ayike Sebephelelwe disconnected. amandla. Yeah. Seningaqhubeka. Yes. So now ke into yabantu bafethu mhlambe iyo lento lokuthi we need to have a technical know-how qala ey'ntweni, right? Number 2, labantu ababelaphi ikakhulu labantu abantu asebene-experience kubalulekile ukuthi whatever the knowledge njengoba usuqalile wabhala iy'ncwadi abazama ukuthi bayehlisele phela kahle yonke into. Kunomuntu ofanele afike yena uyambona lo muntu ulungeke lo akadingi mina fanele ngimguide kahle kahle ele kude ngithi mina yenza ukuthi ngoba the mere fact that you taught a person kunendlela ozobonga ngayo wena okufika umuntu kuwena efuna ukuzolekelela. Uyabona njengoba ukulive kanjena ufundisa abantu, believe you me, kukhona into yethonga lakini kanene, yabona into le enhle elibonga ngayo ukuthi wena ngeke uzubone ngesikhathi indaba uyixoxa ngesikhathi ubhala, because ngesikhathi ubhala usuke engabhali wena, kunalo muntu lo owayekhonza ipeni nephepha wayethanda ukubhala owenza ukuthi ubhale ukuze sokwazi ukuthi izinjani sikwazi ukufunda izinto. But abantu, first things first, abantu abahambe beyokwenza inhlambuluko ukuthi khona umuntu okangibuzo, this is a pressure for trying to find the right church to get up. Ayingeke ke network gogo, are you in Joburg? Yeah, are you in Joburg? Ngifuna ukwazi ukuthi where are you and so on and so forth. So abafuna ukuxhumana nawe bangaxhumana kanjani? NgiseMaritzburg mina. Ngicabanga ukuthi ubuza wena. NgiseMaritzburg, ngisemgungundlovu mina. Oh, okay. Ngicabanga ukuthi ubuza wena. Kakhulukazi ngi-online. But njengamanje ke sengila. Yabona la uzofika khona ikulezi incwadi lezi. This is isithunywa, incwadi le echaza ngesithunywa konke. Incwadi le echaza ngama relationship namathonga asemandulo mayelana nobudlelwane. La incwadi ekhuluma le yesithathu ikhuluma nge-black magic. Izinto esicabanga ukuthi ukuloywa, sithi siyaloywa kanti mhlawumbe amasiko, kanti mhlawumbe izidalwa, kanti mhlawumbe i-generational this and that. And then ikhulume i-black magic debunked, ikhuluma ngokuloywa. They are available on Kindle, they're available on Amazon. Ama-physical copy atholakala directly WhatsApp, and then ngiwathumela South Africa jikelele lezi ncwadi. So zibhalwe ngesingisi ke unfortunately, kodwa uma ngabe usuzama isingisi kuningi oqukethwe kuzona ozokwazi ukuthi ukulungise. La engizokusho ke mkhulu uNomthebe, lana kuwe mngani wami, kubalulekile kuwena ukuthi ungawusebenzisi, angisho ukuthi sengonela abantu njalo bethu, angisho ngizothi ngizama wena. Esimweni sesiphiwo sakho, ukuxhumana kwakho nesithunywa lesi sisebenza kuwe esikhaliphile futhi usuzabalaze kanzima as a self-initiated, ukuhamba uphuma ungena uguduza, ufundiswa, ubheka, ubona yonke lento le oyibonayo, yabona. So ukuba i-self-initiate sekukulimazile to some extent. True. But siyabonga ukuthi azange ulimale, awuzange udikibale, awuzange udikile, usaphusha impilo. But the most important thing engifuna ukuyisho kuwena, as someone who has had much help from people like yourself, and in some cases ngicabanga ukuthi mhlawumbe they gave me so much, those people, I don't think I really acknowledged and paid them enough. We can never pay you enough.
but okubalulekile ukuthi wena wenze lolu siko ebengikhuluma ngalela langa ukuthi umukele lo msebenzi officially. Number Yes. 1. Number 2, kufanele manje ulalele isithunywa sakho ukuthi indlelani ekufanele umukele umnikelo. You have to now devise a way uzitshele uzazise emqondweni wakho ukuthi you are not a learner anymore. Yabona, you are not a umpatanisi. Isiphiwo sakho siyiqiniso sisangempela. So ngakho ke kufuneka wazi ukuthi every siphiwo ngesintu, angikhathali ukuthi ungakuliphi izwe wesiphi isizwe kanjani, konke okusetshenzwa umoya kuwe kuyisinkwa futhi kuyinkomo odla ngayo, kufanele udle ngayo uphile ngayo, ngoba umdali wakho nalesi sithunywa sakho kufanele bazi ukuthi the physical body eats, drinks, sleeps, washes, and all of these things. And lokho, the physicalization yomsebenzi wesithunywa sakho, wuwe onecala lokuthi wenze sure ukuthi lo mzimba wakho is sustained. Okusho ukuthi kufuneke uhlale phansi ngempela and work out the system ozoyisebenzisa ukufunza lo mzimba wakho isinkwa sawo nokudla kwawo, so that you can sustain longer, so that you can keep your family, so you can do all the things you need to do in the physical space. So into engiyizwayo manje is that ugqilazwe kakhulu ukukhula kulo msebenzi ngoba isithunywa sakho besikhula sisikhulu sikufundisa senza konke, but asikho isidingo nesizathu sokuthi uhlezi usemzabalazweni mangabe unesiphiwo esinjengalesi. Angisho ukuthi I know your pocket or your financial status, angisazi yabona, mhlawumbe wena you are enough angazi, but icala kahle icala ukungamtsheli umuntu inkomo yethonga noma inkomo yalo moya osebenza kuwena, ngoba ekugcineni lo osukumsiza akazi yena ukuthi ukuhlonipha kangakanani uma wena ulokhuza nje uyilahla nje into yakho kuyena. And isigcino isiguli sigcina mase sikumunca sakumunca sigcina bese sikudicilela phansi njengento engenamsebenzi walutho kusona, bese wena ucasukela sona isiguli, kanti inkinga ibe sekuthenini awukwazanga ukuthi umfundise what the boundaries are, what the value is, and how to do that honoring of isithunywa sakho. Yes. Yeah. Hayi ngiyabonga kunjalo kunjengobusho nje. Yeah. Kunjobusho nje impela nje. Hayi ngizokulungisa ngiyakubona ngoba vele hayi amandla okukulungisa akhona. Ngizokulungisa nje. Kona ngaba nenhlanhla nje ngambathwa yilamakhehla athanda ukuba namandla mbijana, kodwa ngizokulungisa impela. Ngizokulungisa. Makhosi. Indlela okuchaza ngayo kunjengoba nje ukuchaza nje kunjalo nje. Yeah. Kunjalo. Awuseyona ingane, awuseyona student, awuseyona uyabona nje idlozi lakho nje lizalwe vele makuyidlozi lizalwe vele liyikhehle laziyo into eliyenzayo. Uma kuyisithunywa, isithunywa vele besivele sikhuphukile kuphela nje ubungakamukeli umsebenzi waso officially. And khona la abuze khona uma athi ukuthi does this mean that kufuneke umise ilada? Ave nikhonzile bafowethu indaba zamalada, ave niwakhonzile amalada. Angazi ukuthi amakhandlela lawa athini kunina kanjani. It's fine. Umuntu nomuntu unento yakhe athembela kuyo.
and azi ukuthi iwushosho. But mina engizokusho ukuthi ungathathi ngokuthi isithunywa ngoba kuyisithunywa sekufuneke wenze izinto zesingisi. Nokuthi ngoba kuyisithunywa kusho ukuthi ayikho into enjengenyongo negobongo efuna. That is the wrongest. That is the most dugaring you're going to do with yourself. Ngoba isithunywa sinegobongo lesithunywa. Igobongo is medicine for the body, so that the energy of isithunywa comes through the body properly, efficiently. Mangabe wena ke wazi ukuthi le valve le uzoyivula ngamakhandlela, you are so wrong. Ngeke nje uzuvule i-valve of a human body, a valve of a spiritual energy, uyivule with wax and fire. Ngesintu nje akwenzeki. So indaba yamalata, it's angazi ngizothi ngoba manje sekuvele kwanda yona kakhulu ngalendlela yokuthi manje awusakholelwa ukuthi into yakho iphelele ngoba amakhandlela wekho, ilada we alikho, ama-chips nama-snacks okubeka emsama wekho njani njani. Ayisebenzi leyo nto leyo. Igazi lifuna isihlahla. Umoya ufuna omunye umoya. Umoya wesilwane noma umoya ke ngesingami ke isilwane vele iqanda. But umoya ufuna umnikelo womoya, to break in the spiritual, to pay in the spiritual, to acknowledge in the spiritual, to communicate in the spiritual. Fire and wax that does not do a spirit to spirit communication ngendlela uma unikela ngenkukhu, ngamaqanda, ngenkomo, njalo njalo, because umphefumulo, imali or i-currency okhuluma ngayo, leyo nto uma ningayiqondisisi kahle nicabanga ukuthi it's just nicabanga ngale ngqondo yabantu ama-westerners ukuthi sacrifice. Bahlanganisa ongahlanganisi. Kuyi-sacrifice uma ngabe kwenziwa wena muntu omnyama. But yena uma enza a Thanksgiving ceremony nge-turkey, ehamba eyothenga an already slaughtered turkey, ayibeke etafuleni lakhe, ameme umndeni wakhe badle, it's not a sacrifice. No, I think lento le yenza ukuthi abantu basebesuke indaba zamalata, ngiyena umuntu wamaladi ke mina sidalo sami mina. Inendlala phakathi kulabo abantu abathanda ukuthwasisa abantu now and then, inobugebengu phakathi, yabona. Kuningi nje okurong nokufuna imali ngokuthi umuntu uhlezi esabantu ewulwandle ethi abokwenza amaladi, esabantu emfuleni ethi abokwenza amaladi. Baphuma kulento oyishoyo ukuthi ezinye izinto zizodinga inyongo, ezinye izinto zizodinga igazi, ezinye izinto zizodinga impande. Nanso-ke indaba-ke, enye indaba engifuna ukuyi-addressa njengamanje, isintu sonke engisaziyo mina sakwaZulu, angazi-ke kwabanye mhlawumbe abanguni bakwezinye iy'ntaba angazi, kodwa ngokwakwaZulu, ubunguni lobu bakwaZulu, alikho igazi elisetshenziswa. Igazi nje alisebenzi nix. Ngisho ungageza ngalo, ungahlaba nje leyo nkukhu leyo wenza ubende udle igazi lakhona, it's just a party. Ayikho enye i-part of an animal oyisebenzisayo ngaphandle komphefumulo kwaso isilwane nenyongo. It's not a blood sacrifice. It's a mphefumulo sacrifice nenyongo. Inyongo into esebenza uma futhi wenzelwe into ngenkukhu, wangayidla inyongo yakhona noma yathelwa inyongo ekhanda lakho, ayikho into yenzile, nothing. Yes. And ngiyazi because I've been omabopane, all of those places la ukusebenza noma yini, nodadewethu isangoma, nomfowethu isangoma, nobani isangoma, konke izangoma, akuhambisa umuntu akuyise ekuyosebenza ngenkukhu, afike inkukhu leyo ayibhabhadise emanzini, ayihlabe, ayitshingeleni noma ayipheke. Inyongo
engakunikezile, kanti iliphi ikhambi kanti kulesi silwane, ngoba lilodwa ikhambi esilwaneni, inyongo nomphefumulo wayo qha. Igazi nje asilifaki igazi emagobongweni, asilifaki futhi igazi emlonyeni womuntu nethwasa nani nani, alisebenzi nje igazi, Ukugezwa ngalo. alisebenzi nje igazi. Igazi nje ulichitha phansi la osuke uhlaba khona isilwane engabe kuseduze nesibaya kuphi kuphi, kodwa usuke ukhipha umphefumulo waso isilwane. Ingakho uma ngabe usibophile kuye kuthiwe siqaqe ukuze umphefumulo uphume ukhululeke, uyabona? Igazi-ke nje into esala enhlabathini lapho osuke uloguze khona, ubuyise-ke lesi silwane-ke ususivula, usukhiphani inyongo. Umuntu uma ekwenzela into engayikhiphanga inyongo, vele wazi ukuthi akwenziwe lutho lapho. Ngisho ukugeza inyongo, awugezi ngegazi. Number 1. Number 2, khona ongibuzayo unina uthi wenziwa njani umsebenzi wokwamukela gogo. Uyabona, uma uzokwemukela umsebenzi kuye kwemukelwe njengoba nje umuntu methwasa esephuma kugobela abuyele kubo, uye enzelwe umsebenzi okuthiwa ukuvuma. Ukuvuma kuvunywa ngenkomo, uyezwa yini? Umsebenzi nje uvuma ngenkomo. Nanoma usuke uzothatha isikhwama somuntu, isikhwama somuntu ngoba leyo nyanga leyo ekunikeza isikhwama, awuyazi noma yayisebenzela amakhosi, mhlawumbe isebenza emabuthweni, yelapha ilokhuzana amabutho nani nani, awazi umsebenzi wawo nesikhwama sawo ukuthi ungakanani. Siye asume-ke ukuthi umsebenzi omkhulu uma ngabe uzokwemukela isikhwama noma wemukela ubizo kumuntu, inkomo leyo. Ngokwamaqanda-ke kuvele kube lula kakhulu ngoba inkomo is 36 nje. Noma